Jesus, we worship Jesus, and we say, hallelujah. We have to trust about it in the ministry. Ungakayi wa Jesu, ibafuleka ngenhliziyo yakho. Uyithaphela izinto zakho. Ungakayi nje bazalwane, indumiso. Uma wavula inhliziyo yakho, uthola ivuselele ebangalisayo. Ungakayi nje ezwini. Hallelujah. Ngoba usuke uphambi kwesihlalo somkhosi. Utshela yena ukuthi akekho njengawe, akekho ofana nawe, akekho malinganiswa nawe. Abasiyagelelele uNkulunkulu avula yonke iminyaka evamile. Hallelujah. Ayingasesokweni kuphela, noma ngawusekhaya, noma ngawukuphi. Awuyijwayeze ukudumisa uNkulunkulu. Awuyijwayeze nje ukumbalaza uNkulunkulu. Uzobona izinto azokwenzela zona. Because he is the great God. How great thou art. Thank you.
Because when the praises go up, his blessings comes down. When the praises go up, his blessings comes down. Listen to me, sir. What you see, Moses. Hallelujah. And the was the one. Eka Jesu. Baba no mamushaka, mamu for the sleep, Baba for the Shabesa. Bigger than Baba, oh Mama. He says what he told me. He worshiped him. Hallelujah. Forgachi, Oshayna, Bita worshipers, all protocol observed. Speaking of the Cape Town, put a Cape Town, how to do it. When the Cape Town, how to do it was around the Kappa. There is a tornado, and they go in there. I yesterday was around the Cape Town. Mama saw the same again. They come in the actually said, oh, watching from the back to it. No, Mama, we found an end of this thing. They have a little one was a man, what was a whole which we have about 12. Wabagana, the Philip and the Angel, Abashaboba, hallelujah. Sabo Bazavani, Zokuman spouses. Spouses as blue was chanting. I don't want to tell you this is already. Who says this? Will open a pass and this one. So the guy that was on the subject of Kuru Queens, but what I was about. He told me that you go about time you see. Hands up. Hallelujah. Numbers about the sun side. Let's see so this is simple starting. Simple. All I think of another little tanners. Over the wells. Best start. I was a single watching. We have other lessons in the Kuruma of Sockets in Usis. Got to lessons of Kuruma as a judge. Who was starting? It's very simple. In the village was about making the supernatural power of God. It's beyond human comprehension. It is accessible by faith. The one that the people who can't do so Kuruma by cars and do this. In Kuruma, the abundance of blessings. Because when we want to play is to bless us abundantly. But if that broken the same who sisters are going to move, you don't cheat them. Iko yatanga ukazia. Iko yatanga ukulumu sasa kurumile. Itiwaka mchuyiko. Ese kurumile. By asking Bazalane, is it a show you are delaying your blessings? By reasoning, you will see that is that.
angidingi ukujojelela ayibona thatha njalo liwe yemali njalo uzobona uNkulunkulu ifuna sikhulume bazalwane nesihloko esithi there is flow of supernatural power through your offerings. There is flow of supernatural power through your offerings. Komnikelo wakho kuyageleza amandla kaNkulunkulu. When you give uNkulunkulu bazalwane ugeleza amandla kuwe kamoya oyigcwele. Uma ugeleza amandla kaNkulunkulu bazalwane awafiki amandla kaNkulunkulu ehamba wodwa. Yabona nje mawuzabazobikela. It's not a waste of time. But ugeleza komnikelo bazalwane kufuneka amawindows. Ngesikhathi unikela wena uNkulunkulu ubhekana nezidingo zakho. Alobe igama likaJesu. Cela sifundele laphana amakhosi okuqala chapter 17 ufunda 7 verse 16. uNkulunkulu ayabonakala nasemnikeleni esiyinikela kuye. Amandla kaNkulunkulu ayabonakala nasemnikeleni esiyinikela kuye. Ayagibela amandla kaNkulunkulu emnikeleni yethu athulule ibusiso uma sinikela ngokwentando yakhe. Cela sifundele amakhosi okuqala chapter 17 funda 7 verse 16. Verse 7. Wathi ekupheleni kwezinsuku umfudlana washa ngokuba yayingekho imvula ezweni. Wasekufika izwi likaJehova kuye lathi, suka uye eSarefathi elingele Sidoni uhlale khona. Bheka ngiyalile lapho umfelokazi ukuba akodle. Wayesesuka waya eSarefathi. Esefikile esangweni lomuzi bheka umfelokazi wayeqakasha khona. Wambiza wathi, ake umlethele ingcosana yamanzi esitsheni ngiphuze. Esasuka ukwalana wambiza wathi, ake umlethele noncezu lwesinkwa esandleni sakho. Kepha wathi, kuphila kukaJehova uNkulunkulu wakho anginalo neqebelengwane. Kukhona kuphela ukhweshe lempuphu embizeni nengcosana yamafutha ophisweni. Bheka sengicakashile izinkuni ezimbili ukuze ngingene ngizilungiselele khona nendodana yami ukuba sidle sife. Wayesethi uEliya kuye, ungesabi, hamba wenze njengokusho kwakho, kepha ngenzele mina kuqala iqebelengwane elincane ngakho, ulilethe kimi, andukuba uzilungiselele wena nendodana yakho. Ngokuba usho kanje uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli uthi, imbiza yempuphu ayikuphela, nophiso lwamafutha aliyukuswela kuze kufike lolo suku uJehova anisa ngalo imvula emhlabeni. Wayesehamba wenza njengokusho kukaEliya. Kwadla yena noEliya nendlu yakhe izinsuku eziningi. Verse 16. Imbiza yempuphu ayiphelanga, nophiso lwamafutha aluswelanga njengezwi likaJehova alikhulumile ngesandla sikaEliya. Imbiza yempuphu ayiphelanga, nophiso lwamafutha aluswelanga njengezwi likaJehova alikhuluma ngesandla sikaEliya. Lo mfelokazi wayesethatha kwangasekho impilo eqhubekayo ngoba simuzwa ethi, hayi akukho lutho la, ukhweshana nje lempuphu sengicakashile nezinkuni ukuba sizenzele sidle mina nendodana yami bese senze njani, siyafa. Wayeseredi ukufa ngoba bazalwane kwakunendlala eSamaria ngesikhathi kubusa inkosi uAhabi, ngoba uAhabi wasuka endleleni zikaNkulunkulu walandela indlela zabezizwe. uNkulunkulu akabe sajabula
ngesizwe sabantwana bakwaIsrayeli ngenxa ukuthi sebesukile kuyena sebekhothama kwabanye onkulunkulu. Wayese uNkulunkulu ekhuluma nomprofeti wakhe Elijah, lendlala eyenzekile yenziwe uNkulunkulu, akuyona i-coincident. uElisha wakhuleka, uElijah wathi ayingani imvula for 3.5 years, kwaba njalo. Ayindlala eyayinuka lapha eSamaria kwakuyisimaka. The same Elijah naye okhulekile, uNkulunkulu wathi akahamba ayohlala emfudlaneni othize uzothumela amagwaba abamondle, ngoba bakaNkulunkulu abalalelayo bayondliwa noma izimo zinzima. uNkulunkulu uvula indlela nala ingabonakali khona, wayivula. Wondliwa uElijah kwaze washa lo mfudlana wayekuwona. Wayesethi uNkulunkulu, ngoba usushila lo mfudlana, hamba kuye Serafi, sengiyalileke manje umfelokazi ozokondla. Uyabathwala bakhe, uyabahola nasendleleni. There is no drought kubantwana bakaNkulunkulu abalalela izwi lakhe, abangaliquestion. uNkulunkulu uyala uElijah bazalwane uthaka eSarafi kunomfelokazi ozomondla. Awucabange, akasho ukuthi kunesigwili, uthi kunewidow. Iwidow nayo omunye mhlambe naye wayebhatanisela, njengoba mawuzwa nje wayebhatanisela. Kodwa uthi uNkulunkulu iya kuye, ngoba uNkulunkulu akambheki umuntu ngesimo sakhe. Siyesibukele phansi thina, but I want to tell you ukuthi uNkulunkulu lesimo sakho sibona siwes will turn it around. Udlule labantu ababona ngathi ba rich ube rich. Umntwana kaNkulunkulu asikho isimo es beyond bazalwane iattention kaNkulunkulu. Hallelujah. And then mayifika Elijah laphana, nangu umfelokazi ucakasha inkulu. Uthi hayi ahambe ungizama ukukhela amanzi, ngifuna ukuphuza amanzi. Kulula phela amanzi bazalwane, uvula umpompi nje awaphela amanzi, ngaphandle uma ungawakhokheli kuyawavala umasipala. Ibhlungu ke lokho ke, kodwa iqiniso bazalwane, uyawavala aphume kancane, aqala aphume kancane kancane. Awukwazi uvalele lamanzi, musana kuzenza abantu abakavelelwa amanzi bazalwane. Uthi uyavula uqabatha athi aphume kancane. I-message ukuthi you didn't pay for your bills, athi suka nqamuke. Lento yenzeka nje kubantwana bakaNkulunkulu, uma ungalithatha izwi kaNkulunkulu ulikholo, izibusiso zakho ziphela kancane. Ubathi uyathandaza uzila ukudla, izibusiso zakho zishabalala kancane, ngoba awulithathi izwi likaNkulunkulu, uhamba ngengqondo yakho. La insindisweni akuhanjwa ngengqondo, kuhanjwa ngezwi likaNkulunkulu. Mayifika la uElijah uthi awukhela amanzi, uthi athatha uyahamba, uthi alalela-ke ngicela ungilethele nocwezana nje lwesinko. Aqala inkinga. Uthi-ke lo mama, hayi ngeke, akukho lutho nje, kunokhweshana, into engekho nje, ukhweshana nje ubona ngicakasha nje inkuni, bese kusela ukuthi ngipheke, bese sidla nomntanami siyafa, ngoba indlala yimbi eSamaria. Nawe uyayibona umuntu nomuntu unako kwakhe, khohloko komunye umuntu, indlala yimbi, isimo somnotho simbi. Ungalokhu unikela udlala abantu emasontweni abathi akunikelwe, hey gada lokho kunakho uhlale phezu kwakho. Wathi Elijah lalela ukuthi uJehova, uma nje uzokwenza lento engiyishoyo, angeke kuphele impuphu endlini yakho, ngeke kuphele isupply, ngoba yasezulwini isupply ihambisana yasemhlabeni, ithi inqamuke yasemhlabeni ibigobhoze yasezulwini. Lalela lokho engikushoyo, hamba ke uyokwenza njengokusho kwakho, kodwa qala ngami, unike mina kuqala before udle wena nendodana yakho. Qala ngobani? Qala ngami. Musukudla wena bese ukunikeza imvuthuluka. Ngamanye amazwi sengi-elaborate ukuthi usho ukuthi wayithi musukudla mina bese ngilethela imvuthuluka, ngifuna amaqatha la amakhulu. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi wahamba lo mama. I'm sure inhliziyo yakhe ebhlungu, kodwa naye le ndoda izosiqedela ukudla nomntanami, sesofa singasasuthanga, kungcono ukufa sisuthi kunokufa ungasuthi.
uthi ubulawa ukufa ubulambile kungcono sisuthe bese siyafa. Hayi kathi uNkulunkulu uzoshintsha indaba yalomfelokazi bazalwane. Walalela lokho kushiwoyo, akanganaki into engekho, wamkhola uNkulunkulu othema uletha lokho kungekho. I will supply your needs, ngizokunikeza zonke izidingo zakho uma nje kuphela uzosupply izidingo zami. Ngoba izidingo zikaNkulunkulu ebazalwane izona kumele sinakekele kuqala. Lithi izwe Nkosi. Futhi akagcinanga lapho wayemhlalise nakwakhe. Lo mfelokazi ahlalisa inceke kaNkulunkulu. Wa respected the man of God. Wathatha amazwi ashiwo indoda kaNkulunkulu. Because umuntu bazalwane obizwe uNkulunkulu uhamba ngeanointing kaNkulunkulu, akahambi ngengqondo yakhe. Once you miss that, you miss your blessings. Njoba kumele abazalwane ngiyathandaza. Nginikhuleke into engiyikhulumayo hayi vele engqondweni yami. Ivela kumoya ingcwele. Ozobona ibreakthrough nokuphumelela. Uyabona sekukhishwa itim siyayikhulekela itim babudlala ngakutshela sikhulekele namanje ngiyayikhulela ifazeke. Uthi na la ekhaya kade aqala lamatimu babudlala waqala ngawo waze wayeka nanombuyazo usungena kumatimu awenzeki. Abantu abazobona ephumelela, abantu abazothatha izwi likaNkulunkulu njengoba linjalo. Lithi walungisa ukudla wayeseletha kunceke kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli badla kwasala kwavele ukudla kwaba kuningi, akuzange kwaphela abazalwane, akuzange kwaphela ngoba umprofeti kaNkulunkulu wathi nizodla koze kuphele indlala, isomiso, imvula ina, ngeke nishode ngalutho. Abangashoda ngalutho. Why? Banikelile njengokusho kukaNkulunkulu. Umnikelo wabazalwane uma uzonikela uNkulunkulu promise in your spirit. Uma uzonikela kuyenzeka nje uma uzonikela kubalekela ukukhuleka ukuthi Nkosi ngifuna nginikele kanjani. Musukunikela ngokwe determination of your mind, because imind yakho izokwenza unikele ngendlela ongeke uthole isibuso ngayo. Umnikelo uyawukhulekela ukuthi Nkosi ufuna nginikele kanjani. Umnikelo zendlini kaNkulunkulu uyawuplana. Awufiki ngesonto uthi awuvula isikhwama awekho namasenti asele lapho, awuthatha amasenti asele namhlanje kuyanikela. Cha, asithatha amasenti bazalwane, sibuza yena ukuthi baba, how much do you want me to give? How much do you want me to give? Ngoba mawunikela uNkulunkulu uyamultiplya. Njengoba thinikela nje bazalwane, ufuna ukwenza njani yena? To multiply. Kwenzeka uyabona khona izinto bazalwane bathi noma ungayithandazela kangakanani, but if you don't give njengokusho kwaNkulunkulu ubona kwenzeki lutho. Uzuyitshetha uNkulunkulu akayenzi lutho kanti ukuthi akwenzi lokho akushoyo. uNkulunkulu uyakhuluma nomuntu athi nikela ngemali engaka. Asibusiswanga ngendlela efanayo bazalwane. Uyabona omunye wethu mayinikele ngo20 rand usuke nikele the best. Omunye wethu mayinikele ngo1000 rand usuke nikele the best. Kodwa ukhona onganikela ngo500,000 anikele ibest yakhe aphinda sale nokuningi. Ngoba uthi uthatha umnikelo ulethe kuJehova abebona ukuthi uthatha kumngakanani. Ungakanani okusele. Haleluya. Abanye ke bazalane fanele sigade nalapha online. Ukhona abantu abamelene nje nemnikelo. Uvela uqondana nendoda nje ikhulume ngomnikelo uhlabi ithi ayikho lento enirojwa abefundisi nirojwa amasonto. Ungayilaleli lezo zinto lezo. That is the reasoning yabantu yokublocka ibusiso zakho. Kunabazalwane abakhona abangakholelwa emnikelweni, abanganikeli ngoba bezwe intshumayelo zika Sathane online. Esithi namathize into engekho nirojwa abefundisi. Bayisoba zalana ukulala izinto ezirong. Iblessing kaNkulunkulu izogeja. Bese ngiyayibuza ngithi kanti sisindiswe thina ngani bazalwane? Sisindiswe ngani? Asikhulume bazalwane. Sisindiswe ngani? Ngomnikelo.
uNkulunkulu lithi iBhayibheli walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezele yodwa ukuba yilona lo okholwa iyangabhubhi abe nokuphila okuphakade. uNkulunkulu anganikela kanjani bazalwane into kaSathane? Umnikelo uvela kuNkulunkulu, uyintando kaNkulunkulu. Enye indlela abazalwane yokubusisa ibandla lakhe ukunikela. Haleluya. Ukwenza njani bazalwane? Uyazi unenkinga uthi uhola kahle uhlupheke ngoba yabona manganikele bazalwane uvela kube nomoya nje wokuvula izikweletu unnecessary. Lithi iBhayibheli mawunikela uNkulunkulu uzokhuza okudlayo. uSathane avela kuholela ezikweletini. Umuntu onganikela isikhathi esiningi ave ithanda necompetition. Maye kwathi uyalunguza kaMakhelwane abona ngena ifridge elisha naye usuyahamba uyofuna ifridge elisha ngesikweletu. Akazi ukuthi lana uthenge ngesikweletu noma uthenge ngocash. Uholwa umoya wobupha. Ngoba mawunganikela umoya ingcona akakwazi ukudirector your steps ukuthi how to spend your money. Ukuze uma ingcona akwazi ukudirector kumele ube umuntu onikelayo then akwazi ukucover imali zakho ehlisela isibusiso kuyimali zakho ungaspendi imali ongenayo. Uyabona nje uma ungathatha igross uno 500 rand uthi hayi uthatha igross aka 1000 uye lapha uyokhokha bathi ke 1000 rand uthi hayi no 500 rand bazoyikhipha yonke lenenye because udla imali engekho. Uma bazalwane unganikeli uma ingcona akakwazi ukusensitize ukuthi basobha lento yenzayo uzovela ngenwele ezikweletini. Ulo ungenile nje maye ikubiza ibhenki ethi hawu uyaqualify ngo 280,000 vula isikweletu ushona khona uyesivula. Ubizo omashonisa ushone khona ugcina ungasa enjoy umsebenzi wakho ngoba usungqwile ezikweletini. Ngiyakhuluma nje bazalwane. Sithandaze size sime. Futhi umuntu noma engakhoshina uma ingcona noma senqulile ekweletini akayeki uyaqhubeka. Aye kwashiya khadi manje. Abadlala lapha kwashiya khadi. Ukunika imali athatha ikhadi. Ngoba wenzela ukuthi mase kuphela inyanga athatha imali yakhe. Makusela u2 cent uzothatha u2 cent ekhadini seyithathe yonke yakhe. Indlela yokuphuma bazalane ekweletini akuyona intando kaNkulunkulu ukuthi siphile ekweletini ukuthi sinikele. Then uNkulunkulu uzoletha supernatural power kuma finances ethu asinezelele ngokwanele ngaphezulu kokwenele bazalwane. Uma senze njalo la ngumfelokazi isiqalekiso sokufa sasuswa wayeready ukufa bazalwane kodwa ngokunikela kwasusa isiqalekiso sokufa. Angazi zingaki izinto bazalwane ezifile empilweni zethu mhlawumbe sizovuswa na umthandazo sidinga sinikele bese ziyavuka ngoba uNkulunkulu uyakuvusa okufileyo ngomnikelo. Hayi uyakuvusa laba basebe prepared ukufa. Yabona umuntu aso ready ukufa kuthi sidle mina nengane yami bese siyafa. uNkulunkulu wayishintsha ihistory yabo. Ngifuna ukukutshela uma uke wamlalela uNkulunkulu bazalwane wanikela ngendlela athi nikela ngayo uzoshintsha isimo sakho noma usibona siwesi kangakanani asikho wesi kuNkulunkulu bazalwane. uNkulunkulu ngumnini mandla onke akahlulwa yilutho. Into emenza uNkulunkulu angangeneleli ezidingeni zethu asimlaleli makuye emnikelweni ukuthi asinikele kanjani. Hallelujah. Asinikele bazalwane. Ulalela uNkulunkulu. Ngangaxoxa indaba yemoto uthi ngayithenga kanjani ngangisabuyela kuyona. Ukuthi kwenzekani sengibeka imali esithi isikhathi kwathiwa ngithathe ngiyonikela ngayo. Nganikela inhliziyo yopha igazi ngaphakathi kubuhlungu ukuthi ngabeka imali yami isikhathi esingaka. Kodwa uNkulunkulu wavela wenza multiplication ngathenga imoto engcono kunale engangizoyithenga my first car. Endiyaphila leyo moto bazalwane ayengaba nalutho ngaze ngayishintsha. Haleluya. Ngoba uma unikela uhamba nesibusiso sikaNkulunkulu. Kwenzekela nje Friday besine meeting la ngithe ngisadlula kwavela kwaqhamuka omnye ubaba nje umdala oyigaxela uplastic wangibiza
yathi inhliziyo ngivele ngithule ingasho lutho. Wathi uma ingcwele umntwana wami wena ungakwenza kanjani lo? Hamba uyomuza ukuthi uthini ngasonto thatha. Safika saxoxa nalo baba. Wakhipha eplastic wathi yabona njengoba ngilana nje. Athi ngihambe ngicela amazambane nayo sengiwatholile amazambane. Mthetho wami ngiphilisa ngogunda utshani kodwa kulezi insuku ibhizinisi alivumi. Manje sengishoda nje ngemali yokuthenga uhalf wesinkwa ukuze ngipheke namazambane bese ngidla nalo half wesinkwa ngiyalala. Uma ngayithola imali yokuthenga isinkwa shothi ngizodla amazambane wodwa bengicela uma unawo noma u10 ungisize ukuze ngikwazi ukuthenga isinkwa. Yathi ingqondo yami ayi ufuna ukuthenga ama drugs ayikho le. Wathi uma ingcwele lalela lento ayishoyo. Ngayi emotweni ngathi ngiyavula emotweni imali ihlangene yonke. Awukho lo 10 rand awucelayo. Ukhona u50 rand bonga vele ngathatha u50 rand. Ngathi hayi baba hayi ngicela le mali yami ngicela ukuyikhulumela. Ngakakuniki yona akuyona yokuthenga ama drugs, akuyona ekuthonga utshwala, eyokuthenga lento oyidingayo ngamnikeza wathi sengizothenga impuphu ezongiqhuba izinsuku. Wathi ubani isibongo ngamtshela wathi uNkulunkulu akubusise. Kunendawo wathi ngihlale ngiyivula nje lapha na mangithandaza. Kunendawo engiyivulayo mangithandaza abazalwane engiyithandazela. Ngivula njalo le ndawo lena. Ngithe ngiyayivula namhlanje ngoba kwaqhasha u200 rand. U200 rand uqhamuka. 200 rand. Ngathi kusaboza wathi uma ingcwele sengimultiplye u50 rand wakho by 3. Lo unika lo yababa sengenzima uyabona kuba wamnika u500 bengizothi 500 by 3. Ukuba umnika 1000 bengizothi 1000 by. Ukuba umnikeze u5000 bengizothi 5000 by. Engayisola ukuthi akuba ngayithatha yonke esikhwameni madoda. Ungaze ngalenza iphutha. Ngoba uNkulunkulu mayinikela abazalwane, he wants to multiply back to you. Akayidingi imali uNkulunkulu ngoba uthe izwini lakhe uHagai 2 verse 8 elami siliva elami golide kusho uJehova Sebawothi akayidingi imali yethu kodwa mayithi sinikele, he wants to multiply back to you. Ukuze phela ukwazi ukukhava idingo zakho. Ubona imali ichichima ebhenki ingapheli. Uzumakala uthi ayipheli kanjani lo ibe khona nje imali. Uyazi imali uyibona ungayazi lo iba khona nje. Uloyibona imali khona ayipheli. Iyaphela nje inyanga. Imali khona. Kodwa uma unganikeli. Ututhenga isinto ingane ngathi angazi zilamba kanjani ingane zibuyele efrijini lishonela ngesinkwa sisekho. Ijuice uthi uyayithenga zishaya izivalo. Kathi mawunikela sovele isuthe nje ingane ezidlule efrijini singayinaki isinkwa baseleni. Siqhube nje isinkwa isonto lonke. Because there's a multiplication. Uyabona mawuthi uyagodla unikele hey webazalwane kuvele kufika indlala eyisimanga. Irice lempuphu lena ngathi khona libhobokile. Uzubuza kwathi nidla kanjani nina ngathi akakaphela ngisho 3 weeks ayiseke 10 kg. Uqatshana endlini kusuka umsindo kulala ungakhulunyiswana kuba ngi10 kg kanti nawe uyidlile ukuthi into zakhe ayikwazi ukuqhuba ngoba vele nawe awufuni simultiplyeke. The more you give bazalwane is the more there's a multiplication. Elijah wona sesikhathi yabo nje bangikhuluma nje bazalwane ngikhuluma ngekumoya makwayi practice lento uzoyibona yenzeka. Hayi kusho ukuthi mbazi imali ayihambi kahle yini ashumele ngemali namhla habe bengathanda abanye abazali kushiyele ngemali ibusiso kodwa mawushumela ngama blessing but pressure on pastor pressure on bayinqaka mangathi inqakeni ayinqakwa uyenza bese uyabusiswa lezi enqakayo badlala ngawe nje ibusisa ingqakwa wezalwane. Wenzi ibusisa sizalwa yini bazalwane? Sizalwa yizwe likaNkulunkulu. Ngiyazi niyanikela abazalwane. But my question is unikela njengokubusiseka kwakho na? Ngangayixoxa nale ngizophinde ngiyixoxe futhi.
sasafunda sengisindisiwe mina abazalwane ngoba ngisesikoleni udade wethu engasindisiwe kuye nomdala ngaphambi kwami kwakusahanjwa ngezitimela ngaleso sikhathi uma usuka kwaMhlaba yalingani weThekwini wawuhamba usuku lonke nobusuku bonke uzofika ekseni uma abazali babe kuphathisa umphako sasiyabhuti wami umdala ehlala eThekwini uma bekunika umphako bathi ungawuvuli uzovulwa umakoti umakoti kabhuti babe sebesinika imali ukuthi nasothenga masilambe endleleni kodwa lo mphako ningawuthinti uzovulwa line yakhona wawuba nenkinga manje wawuvula endleleni wawungalala ungadlanga mhlambe for 2 or 3 days ekhaya ukuthi uvuleleni usathwala icala ukuthi uvuleleni umphako endleleni uncisha ukudla uncishela ukuthi uvuleleni umphako kuthiwa sutha ngithi usasuthi lo wakho usazosutha ke another 3 days ngoba uphule umthetho womzali ngangwazi lokho sathi sifike eMtuba kwathiwa isitimela siyaphela manje soba khona ngo6 ntambama sahlala lapho kulindwa khona izitimela sathi sihleli sibani kwavela kwaqhamuka umkhulu akanuki kanje bazalwane uqoka amanikini ave uyanuka bonke abantu bamxosha hey suka wena ngoba uyanuka ngempela masondela eduze kwakho unephunga bazalwane elingabekezeleleki kwaba khona the prompting of the Holy Spirit ukhala ngento eyodwa uthi ngilambile ngicela ningiphukudla ngilambile ngicela ningezeni wathi umoya ingcwele vula lo yamphako uphakele lo baba lo angakhumbula igwebe engizoyithola wathi umoya ingcwele mayikhuluma bazalwane usekhulumile ngaphendukela kudade wethu ongakholwa ngathi ngicela sivule lo yamphako nangu baba wathi hey ufuna ukungikhatha nomama ngeke ngiyenze leyo nto leyo ngathi cha ngicela silalele ngicela siphakele lo baba ukhala ngendlala ngahamba ngayothenga ipaper plate ngathenga idrink ngale mali athi sinike zonke asidle ngabuya na ngathi khipha le nkukhu nalo jeqe ngicela uyisika uma uzochazelwa yimini wayisika sabeka udrink wahlala ubaba la wadla inhliziyo inowadla uthi aqedwa wathi bantu bami uNkulunkulu anibusise wasuka wahamba kwajika labantu athi bemxosha bathi abantu bami nisinife laphi kodwa nomoya omuhle kangaka labathi bemxosha kuthe ntambama ngo6 kwathi isitimela siyeThekwini asekho soba khona ekseni asinayo imali yokuqhubeka angena amatekisi athi Durban abayiThekwini asinamali kwafika omnye wathi akulalwa la ePark Station novukani ngekho ekseni siyavutha igebengu ebusuku la asazi umuntu eMtuba wafika umoya ingcwele wathi thathani ikhwama nihambe nibhekele angazi sibhekana ngithi sibheke ngoba ngazi uthi umoya thathani ikhwama nezinjani ngatshela usisi sisi ngicela sithathe ikhwama sibheke wathi hayi bhuti ngathi usiyaphambana ngekhanda siyapi ngathi angazi kodwa khona into ethi mina sithathe ikhwama sibhekele wangilalela sayithatha ikhwama sesihamba sathola obaba bamile lapha ngasemotweni abaxoxa basibiza yena ingane ngosanda abasibizi kahle basibiza ngesenkahla wathi sisawu nazo ke lezo igebengu inkosi yami ngathi asambe siye kubona sajika saku sema sifika bathi kwenze njani ngoba ngathi ninenkinga nje asibikanga inkinga yethu ngaqala sasho inkinga siyeThekwini manje isitimela kuthiwa sisekho soba khona ekseni ukuthiwa ziyababa igebengu la angeke sikwazi ukulala wathi nabakwabani ngathi asiyaba kwambuyazi niya kwabani samusho lo muntu uNkulunkulu asilidela kuyena umakhelana kabhudi la isiyakhona wathi umfundisi umbuyazi ngathi hey wathi hayi umakhelana wami lo sihleli kahle naye awuthi ngimfonele wamfonela wathi akulengane zakini lana ziyayaluza zazi yapi asinamali yokuqhubeka isitimela sekho ngithi wawuthenga ithikithi i-return mawune i-return bekunika nabasebekunika uzo2 uzodla ngendlela wathi ubhudayi bathathu uze nabo ngizofika ngikhokhele mina la wasithatha sayimzini wakhe webazalwane salala ngathi silale ehotel ngaba nebedroom yami
kwi-double bed ngalana nginqika into engangakaze ngiyenze phela uma uyingane wawulala esikebheni nje nasekhaya ngalala ku-double bed nosisi ngale ulele kweyakhe i-double bed sadla ibuffet bazalwane ngalobo busuku kwangathi sisehotela saphathwa kahle ekuseni senzelwa i-breakfast yomhlaba sageza ngamanzi ashisa esasingawazi thina sasiwabekela ngomlilo amanzi ekhaya sasiqala ukuthi uvula umpompi kuphuma amanzi ashisayo kwakhona into ekhulumayo wathi bekuyimina lowa bengiyibona inkinga engizobhekana nayo ngoba ulalelile wamnakekela lowa nami nginakekela izidingo zakho ngoba awusabanga awulalelanga ingqondo yakho nami ngangenelela ezidingweni zakho namanje bazalane le ndaba ifresh ngathi yenzeka izolo kuthi masekuvalekile ivele ibuye athi uNkulunkulu ngakwenza lapha namanje ngisazokwenza umnikelo wavula amasango wasilidela kubantu esingabazi webazalana umnikelo ukubamba ngengalo ukuyisa kuma blessings akho okwakho obey and then you do what the Lord is saying to you usombona uNkulunkulu bazalwane engenelela ungalalela inyama cha imali yokugcina uthi qala ngami mohola nje ngenyanga qala ngayo ukhiphe nje okukhulu uthi babe yakho le ngokweshumi kwakho lokhu baba akunandaba ukuthi bathini ko internet kodwa ngikunikela kuwena ngoba ngiyazi uma ngikunika kuwena awuyidingi wena baba imali you just want to multiply it for me ungasho cha kule nyaka kuncanyana ngeke ikweletu sinziningi ucishiso khona abacishise kweshumi bathi athi ngizonikela ngenyanga ezingixakile ikweletu sivule uNkulunkulu ezakho nje ikweletu uyazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuyisula ikweletu supernatural bazalwane ikweletu uyakwazi ukuyisula supernatural emsebenzini wakho uyakwazi mina bazalwane ngisuka kwelinye office bengihleka ngi-apply iposition ephansi la ngiyakhona bathi ingqondo yakhe ayiphilile unga-apply ipost ephansi kanti sengibona uline wokuhamba kwayo ukuthi ihamba igcine iphi ngayidela le mali wathi uma ngicela i-apply ngayithatha angihlalanga u2 years no 3 years kulo ndawo kwavuleka iposition kwenye indawo senior than this ngahamba ngayi-apply ngayithatha ngithe ngifika kwathiwa hayi ngonyaka wesibili kwathiwa hayi abantu abakule position beberojwa iy'mali zabo for many years imali zabo zizophindaphindeka and bazothola i-back pay from inyanga ethize kule nyanga ethize webazalwane angikholwanga ngacabanga laba ngabafonela laba babengihleka ngathi ayisengila yazi msengihola malini umnikelo wangohola ngisuka from nothing ngaya phezulu ngingena lutho uNkulunkulu can change your life even emsebenzini akanga ngoba uNkulunkulu afuna ukubusa wena ubusisa the whole department ngoba akwazi lo mali ikhushulana wena kuphela ukhuphulana bonke abantu kathi uqonde wena wathi uma ingcwele bengiqonde wena kodwa bonke sebabusisekile ngenxa yakho uma ulalela uNkulunkulu unikela bazalwane uzobona imanga kuningi okunye engakusho uNkulunkulu akwenzayo if you are obedient ungalalela ingqondo ungalalela imizwa umethi kule nyanga nikela labo abanje abakhuluma abazalwane sathenga insimbi lapha ekhaya ngoba mina ngiyathanda ukuvangela ngangithenga kancane imali ngekho ngithenge ngespeaker ngawani ngespeaker ngizaze zaphelela isound system kuthe ukhona enye isatellite la ekhaya eqalile bebeshaya izandla wathi uma ngicela ngithi ababonke bashaya izandla ngathi wathi thatha isound system ubanikeze yona engathi ibiza kangaka ayeke bazoyibulala wathi uma ngicela angithi yami wayithengele umsebenzi wami ngathi bathi thatha ubanikeze ngayithatha abazalwane ngayihambisa bashaya yona namhlanje uthe isuka lapho sathola ikebonist ushaje imali uthe kusuka lapho ke ngadlula ngakhuluma nonkosikazi ngiqale ngathandaza
baba nje usumbuleke kimi ngicela umthinte naye lento imbuleke nakuye wavuma uthe kusuka wathi asebenokhiphonisi abakhona nokumkhokhela khipha 1000 a month ukuze bakwazi ukumkhokhela insimbi zami usethi uNkulunkulu angikhiphe nenye imali futhi ukhokhela oyishayayo lezi ezami futhi hayi ngabona ukuthi hayi yabona manje engathi ithanda kuba umqansa ngathi kuyiziba uyabona makithi ngiyathandaza vele kufika iphimbo lithi yeke umthandazo ukhipha 1000 rand ukuze bayoholela lo oshayi ngayeka ngathatha ngiyayikhipha bazalwane every month 1000 ngibanikeze uma ulalela uNkulunkulu hayi ukuthi uthola imali bese isikhathi uthola iprotection bese isikhathi uthola peace bese isikhathi uthola ijoy bese isikhathi bazalwane ubona izinto zihamba kahle kanti ukuthi uNkulunkulu uyamlalela wenza lokho akushoyo lento engikhuluma ngayo ngiyayenza akumnandi ukunikela bazalwane ngoba isinqondo ayifuni ngikhipha noma kuthiwa ngibona ukuthi isalary yami ime kanje ngithi awuthi ngisheshe ngiyikhiphe ngihambise okusala ngithi baba uyabona ke sekuseleni angazi nami ngizophila kanjani but wena avela uNkulunkulu avula iminyango into evala izinto zethu bazalwane asifuni ukumlalela uNkulunkulu sesithandazile sakwenza konke uyamlalela ngicela kuyo la verse leliyana uSembhuki uqale ku17 manje ugcine ku24 ugcine ku16 ngicela uqhubeke u17 manje to 24 uze ukuthi yini eyalandela futhi kulomfelokazi kwenzekani ngenxa yemnikelo ayenzile verse 17 kwathi emva kwalokho indodana yalowo mfelokazi umnikazi indlu yagula ugula kwayo kwaba namandla kangangokuba yayingasenakho ukuphefumula yezwa ke wayesethi kuEliya nginamsebenzi muni nawe muntu kaNkulunkulu na uze kimi ukuba kukhumbuleke isono sami nokuba kubulawe indodana yami kepha wathi kuye nginike indodana yakho wayithatha esifubeni sakhe wayikhupulela ekamelweni eliphezulu lapho ehlala khona kusema umuzi unike ngekamelo lakhe lo mama naye indodana yakhe siyagula manje yafa sikwenzekani wayibeka embedeni wakhe wayesekhala kuJehova wathi Jehova uNkulunkulu wami usuwehlisele nalomfelokazi engigogobele kwakhe okubi okungaka uze ubulale indodana yakhe na usuyamkhulekela lo mfelokazi ukunikeza indawo yokulala ukunikeza umnikelo kodwa manje Nkosi wena futhi usujikelana ubulala ingane yakhe wazelula phezu komntwana kathathu wakhala kuJehova wathi Jehova uNkulunkulu wami umphefumulo walomntwana mawubuyele kuye uJehova walizwa izwi likaEliya hey Nkosi yamakhosi umphefumulo womntwana wabuyela kuye waphila uEliya wayesethatha umntwana wamehlisa ekamelweni eliphezulu wamngenisa endlini wamnika unina wathi uEliya bheka indodana yakho isiyaphila verse 24 owesifazane wathi kuEliya manje sengiyazi ukuthi wena ungumuntu kaNkulunkulu nokuthi izwi likaJehova elisemlonyeni wakho liyiqiniso yini yenza lezi zinto ezimangaliso kufa ingane yakhe bazalwane iyavuka iyaphila imnikela yenzile enikelela the man of God enikelela inceke kaNkulunkulu nangendawo yokulala kanti uNkulunkulu ingane yakhe izofa yavuswa ngenxa ukuthi unlalelile wanikela engenalutho wakhipha kokungenakho waqala ngoNkulunkulu entweni engekho uNkulunkulu wavusa indodana yakhe I want to tell you bazalwane ukuthi mawulalela uNkulunkulu unikela njengokusho kwakhe izinto ezifileyo zizovuswa iminyango evalekile izovuleka amathuba omsebenzi noma kuthiwa wekho kodwa uNkulunkulu uzokuvulela wena uzozumangale uyibuze wena uthi yimi lo
uNkulunkulu mesenza imangaliso will blow your mind ngezinto ezinkulu azozenza because of your offering. Uthe ngilingeni ukuze nibothe ngeke ngimvulela amafasitela ezulwini nginisele ibusiso. Ngilingeni, tempt me. Aliboke igama lenkosi. Kukwena bazalwane, nali itafula yabona la uhleli yonke into oyidingayo, kodwa kwakho obey. Asinikele bazalwane, ibandla alinayo isource of income. uNkulunkulu uthembe thina sisource umsebenzi wakhe. Ayikhenye uhulumeni akalixhasile ibandla bazalwane, ukuze ibandla lenze yonke iministry kaNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu elethe thina ebandleni ukuze sinikele, wasibusisa ngendlela esinikeze ngayo. Uyabona njengoba ngikhuluma nje, kukhona umoya ingcwele akhuluma nabo ukuthi kuyimanje kumele banikele ngamalini. Angakhulumanga nabo asazokhuluma nawe. Ngicela mayikhuluma nawe uye lapha etafuleni kumama uNgiba, usikhwama webandla uzobhalisa upledge. Njengoba umoya ingcwele akhuluma nawe, hamba uyobhala lapha upledge ukuthi malini imali ozoyiletha le uNkulunkulu ayishoyo. Ngoba njengoba ngikhuluma nje uNkulunkulu uyakhuluma nawe. Ngize ngitshela isibonelo, angeke ngisho ukuthi ubani. Sesihleze emeetingini sikhuluma sixoxa nje. Sibheke imali ukuthi akudingeka nani. Bavele wathi omunye umzalwane ngizonikela ngo5,000. Into bengayiplananga lento, bengasukanga ekhaya icabanga. Kuvela isidingo lapha ya umoya ingcwele wakhuluma naye wathi ukhona u5,000. Omunye kwesisikhathi unikela ngemali engekho, athi umoya ingcwele pledge ngo5,000 noma ngo10,000 ingekho. Umkholo uNkulunkulu upledge vula iminyango uyithola imali unikele. Awupledge ngoba ikhona, you obey iphimbo elithi hamba uyonikela ngemali engaka. Uma ulilalela lelo phimbo uNkulunkulu uzokwenzela imanga. Bakhona khuluma nabo la. Lungisa ibhuku lapho mama uNgiba, ngoba bazoza abazalwane bazobhalisa ama pledges up. We must test lento engisho bazalwane. Asitheste lento ukuthi sikuzokwenzeka yini. I promise you bazalwane, if we obey uzombona uNkulunkulu. Ngicela ufunde Isaka 19 verse 17. Isaka 19 verse 17. Isaka 19 verse 17. verse 17. Onomusa kompofu utsheleka uJehova, nomsebenzi wakhe uyawubuyisela kuye. Awuphinde ngicela silalele baza, akuzwe ukuthi uthini uNkulunkulu. Onomusa kompofu utsheleka uJehova, nomsebenzi wakhe uyawubuyisela kuye. Onakekela umuntu ompofu utsheleka uNkulunkulu. Webazalwane, uma utsheleka umnikazi wesiliva negolide ucathi uzotholani? Interest bazalwane kaNkulunkulu angazi ayina amaphesenti engayibala ngawo. Ulethi uma unakekela umuntu ompofu, utsheleka umuntu ompofu, unakekela umuntu ompofu, uNkulunkulu uzokwenza njani? Uzonakekela izidingo zakho. Uyabona ibandleni bazalwane, njalo ngenyanga ukhishwa igrosa, ngizosho njalo, for abazalwane abanedingo. Kodwa unfortunately because imali ayikho kahle, sikwazi ukuthenga impuphu kuphela. Bathola impuphu kuphela. Kahle imali mayingena kahle kumele sithenge igrosa nesishebo nayo yonke into. Sibanikeza abazalwane isupply yenyanga. Uma futhi imali ingena kade kumele sigcine bazalwane la ibandleni, kumele siphumele emphakathini la esibona abaswele khona abazalwane siyo supplier izidingo zabo. Kodwa sikwazi ukwenza lokho ke uma umnikeli ingangeni kahle ebandleni. Uma bazalwane imali ikhona kodwa makunekhukhula abantu banjele imizi yabo, sisuke njengebandla laSaso Glory sithenga oblanketi, sithenga ukudla, siye lapha abantu abasosizini khona, sifike sibalekelele ngesikhathi bengenayo indawo yokulala, sibanikeze ukudla, sibanikeze oblanketi, ngoba ibandla lethu linakekela abampofu. By so doing uNkulunkulu uzobusisa ibandla.
kufanele kuba sinengane esifundisayo ezintula ezingenayo imali ekufunda ema-primary ezinye zinayo imali yokuya ema-university kumele ibandla liyifundise sihlulwa abanye abayenzayo gift of the givers bakhonza kuphi la kwenzeka khona sebekhona la kwenzeka khona sebekhona alibonke igama lika Jesu bazalwane asinikele kuNkulunkulu siphakamise umsebenzi kaNkulunkulu uqhubekele phambili la ebandleni sihlula na kumisa imvuselelo eyodwa yokulanda izoni kanye ngonyaka because imali ayikho ibandla likaNkulunkulu libizela ukuthi kuyoshunyela kulanda izoni kodwa sikwazi ukwenza lokho ke because imali ayenele uma imali ikhona singawamisa ngisho amathatha ama-revivals sishumayele abantu baphenduke bangene embusweni kaNkulunkulu iminikelo yethu bazalwane has a long way emsebenzini kaNkulunkulu and masinikela njengokubusiseka kwethu uNkulunkulu will multiply uNkulunkulu uthembe thina ukunikela siphakamisa umsebenzi webandla lakhe yokugcina Proverbs 3 verse 9 and 10 verse 9 Dumisa uJehova ngempahla yakho nangolibo lwazo zonke izithelo zakho izinqolobane zakho zigcwale ngobuningi nezikhamo zakho zichichime ngewayini elisha Dumisa uJehova ngempahla yakho uma sinikela bazalwane akusizi kuphela ukuthi mhlambe sithole back siyadumisa umunikela uthi baba uyingcwele uphakeme akekho ofana nawe ngiyabonga umsebenzi wangenzela wona ngokunikela indodana yakho umunikela uyamdumisa uNkulunkulu umunikela uyamdumisa uNkulunkulu uthi ke mawenze njalo nangolibo lonke lwazo zonke izithelo zakho izinqolobane zakho zigcwale phesi yakhe izogcwala account yakhe izogcwala zonke into zakho ngobuningi nezikhamo zakho zichichime ngewayini elisha kuzochichima kuwena kuzoba ne-overflow ngoba unakekela umsebenzi kaNkulunkulu there will be an overflow edingweni zakho uNkulunkulu uzongezelela uNkulunkulu uzongenelela kodwa sibe nenhliziyo bazalwane yokuphakamisa umsebenzi kaNkulunkulu singakhathali ukunikela kwenye ndawo kwathe kunikelwa ngoba phela siyayiphatha ikhwama siyayisefa imali ngathi ngisayisefa namathi umuntu ngcwele ithathe yonke le khona kwakuno 200 no 100 no 50 rand no 20 rand wathi thathe yonke ngingavele ngayibutha ngafike ngayiphonsa yathi ingqondo njengoba ungasenamali uzophila kanjani going forward ngathemba uNkulunkulu angaze ngiswele angaze ngihambe ngikhala kwesisikhathi ngeke understand into ezenzeka ukuthi le mali engapheli iqhamukapi there is a multiplication bazalwane kwizidingo zakho zonke uNkulunkulu angenelele kumkhuleko yakho kade wayikhuleka akuphethe into eyivimbile mhlawumbe ukuthi nje unqonqoze ngomnikelo ulalele ukuthi umoya ingcwele inikela kangakanani unganikeli ngokwenqondo yakho nangokuyiqalela wena Nkosi nibusise mfundisi ngubani ngicela uzothandaza uyalalelwa usomandla nomisimo isimo singavumisi uyalalelwa Domisimo Doma isi singavumisi uyalalelwa uyalalelwa
sonke sime ngezinyawo egameni lika Jesu. Lelizwi bazalwane libizwa ukuthi senze. Alibonge igama lenkosi. Libizwa ukuthi uNkulunkulu asilekelele ukuthi nesinikele. iBhayibheli lithi uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. Ngiyazi ukuthi sometimes masizwa izwi lomnikelo kuba enhlizweni asifani. Abanye bayabalisa, abanye abawujwayela umnikelo bayajabula. uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokozile. Ngibonga igama lenkosi. Ushilo umfundisi umbuyazi ukuthi nathi sazalwa umnikelo. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. It was just one offering that God made. Even today people are being born again. Nanamhlanje abantu basamukela uJesu njengenkosi nomsindisi just by uthando. Waqhutshwa uthando wanikela ngobhesto kwakuyindodana yakhe. Even today we see the impact of umnikelo oqhutshwa uthando. So ke asambeni siyonikela, siqhubeke sinikele futhi nasenkonzweni sinikele, simcela uNkulunkulu ukuthi asilekelele sinikele sithokoza. Kube i-lifestyle indaba yokunikela. Unganikeli ubalisa ngoba mawunikela ubalisa kufana nokuthi uyawulahla lo mnikelo. Kodwa nikela ujabule enhlizweni. Ayibonge inkosi. Ngiyacela ke sonke sivule imilomo yethu sithandaze simnxusa uNkulunkulu ukuthi asisize sinikele sithokoza. As the week begins, find out even nalezinto ezinhle oyizibayo ongasayigqoki. Hayi into mayisigugile, bheka mawufika ekhaya and see what you can give to those osuke kudinga. Upledge noba umfundise kadesho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Libonge igama lenkosi. Sizonikela sithokoza abazalwane. Ngicela sikhulekeni sonke. Baba wethu osezulwini, yise wenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga baba ukuthi walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba yilo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Thank you, Heavenly Father, that we are the products of your love. Wanikela uqhutshwa uthando, usifundisa nkosi attitude ekumele sibe nayo masinikela. Help us, Father, that whenever we give, help us to give because we love you. Help us to give because we appreciate lento asenzelayo nesiphambanweni. Help us to understand that we give that because you have already blessed us in the name of Jesus. And it is wilako Baba, blessed be the God and Father of our Lord and Savior Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in heavenly places in Christ ngoJesu. Sinikela ngoba siyakuthanda, sinikela ngoba ususibusisile. Siyabonga Nkosi ukuhamba nesibusiso sakho. Help us, oh God, to respond by also giving, appreciating what you have done for us as a church. Yambule Nkosi inkonzo yokunikela so that it becomes a lifestyle. Angabi khona umuntu Nkosi ozonikela ebalisa, angabi khona umuntu Nkosi ebandleni lethu ozobona umnikelo njenge-burden. But because, Father, you love a cheerful giver, we pray, Holy Spirit, that you teach us to give cheerfully. Sifundisa moyo ingcwele ukuthi masinikela sinikele sithokoza. Singanikeli inkosi ngathi siyayilahla iminikelo yethu, kepha sinikele siqonde ukuthi sendani. But most of all, Father, teach us to give in response of your grace, in response of your love, in the name of Jesus. Siyabonga Nkosi ukuthi sihamba nesibusiso. Siyabonga Nkosi ukuthi sibusisekile singena, sibusisekile siphuma egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, thank you that your blessing isibusiso sakhe sicebisayo sihleli phezu kwabantwana bakho. Siyabonga baba ukuthi uze uba sibe nokuphila, sibe nakho ukuqiqime. Thank you for the abundant life that is upon abantwana bakho. Ngikhuluma impilo echichimayo
angabi khona noyedwa umzalwane okhonza kuleli bandla ozoswela ngegama lika Jesu. Lapho kushoda khona gcwalisa in the name of Jesus. Lapho beshoda khona gcwalisa kuqiqime baba ngegama lika Jesu, so that they will have something to give to those who are in need in the name of Jesus. And so that umsebenzi wakho baba lizokwazi ukuqhubeka ivangeli, kungenzeka inkosi ukuthi kube khona ama programs esingakwazi ukwenza ngenxa ye lack of God. Izwi lakho baba lithaba kwesabayo abasweli lutho. Those who fear you, Father, lack nothing good. May nobody in this place, may they lack nothing good, Father. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga baba isibusiso sakho esihamba naso in the mighty name of Jesus. Sishayeleni uJesu izandla ukuthi masiphuma la siyonikela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha.